usukhona kuthiwa kubalekile ukuthi uregister nirejistile na ukuze lizokwazi ukuthi nonamelo njengamanje ekhaya othi ufuna ukunisupporta angene go Apple, angene ku Spotify, angene go lokuzana ku Google, angene ku Zamop, ayongena kulokuzana kuyo wonke ama platform azokwazi ukudownloada khona music wakho noma awudlale so that uzokwazi ukuthola ke imali nawe no register music wena. Yes, our music sesiwuregistile already vele sukhona ey'tolo usuyadayisa. Umuntu uma efuna ukungisupporta laphayana angangena ku Spotify, engene kuzo zonke indawo. Ku Facebook ungabhala uthi African Style Online or ubhala uSipho Mthombeni. Uphinde ubuye laphana ku Spotify uthi African Style Online. Mawubhale nje African Style Online uyovela umsebenzi wami bese ke uyakhetha ingoma othanda ukuyidlala okanye ama EP awu3 asekhona already. Mhlawumbe ingoma senginazo mhlawumbe zila ko 23 songs eseziregistiwe esemoyeni. Umuntu akangena laphana engisupport kuyo yonke indawo. Ungangena futhi laphana kwa TikTok uthi Sipho Mthombeni 606. Ngizovela laphayana ukubuka ungena ku YouTube futhi nakhona uthi African Style Online akhona ama video ami nengoma zami zikhona kuyo yonke indawo ngikhona. Alright, shop Bram. Ngifisa sigijime sibheke la nawo komunye umsebenzi wabo mawuthi ke ulapha ekhaya